Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo uNdlalifa Izulu ngithi uJesu Kristu eyinkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Umphefumulo wami uyayidosa inkosi. Usigcinile wasilonda salibona usuku lwanamhlanje, wasigcinela ney'hlobo zethu. Ngiyaduduza kuleyo mndeni esithola iy'ndaba zokuthi mhlawumbe kukhona ilunga lomndeni eselihambile. Ngiyayiduduza kakhulu leyo mndeni. Qinani nime, uNkulunkulu nani, uNkulunkulu uyanithanda. Kahle hle indlela yethu sonke. Athi uJobe mincane iminyaka esele ngingakayihambi indlela engingaseyobuya ngayo. Iyona ndlela sohamba sobe siwufulathela umhlaba singeke sisavuka. Bekhala abasele, kodwa bekufanele bakhale ngokwazi ukuthi siye ekhaya. Nabo bayalandela abazilungiselele, ngoba sonke sijonge emgomeni wokubizwa kwethu kwaphezulu. So uma ujonge emgomeni-ke ukhohlwa okungasemuva, uzelulela kokungaphambili, uyawutuba umzimba wakho. Sihamba ngeqiniso, asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Sikhuthalela kona lokho ukuziveza sithembekile kuNkulunkulu, sizisebenzi eziqondisa kahle izwi leqiniso. Hhayi, ngiyambonga mina uNkulunkulu wanginika ivangeli elihle, elimnandi, eliklini, elipure. Yazi, ngiyambonga ngendlela emangalisayo. Akekho oyoyilandulela olalela lezi nkonzo. Ngisho nami uqobo ngeke ngizilandulele, nawe ngeke uzilandulele. Kodwa futhi uyoziyekela nje ukungena ezulwini. Ngoba uziyekela, yazi uma ususha esihogweni, akekho oyomblame. uNkulunkulu uzame konke amandla okufaka ekhaya lezwi, wathola iqiniso. Kodwa-ke manje wena uthanda izwe nenkanuko yalo, wanamathela kulona, kanti izwe liyadlula nenkanuko yalo. Kodwa wenza intando kaNkulunkulu uzoma kuze kube phakade. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli. Ngisho njengoPawulu anginamahloni ngaleli ivangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Hhayi, anginamahloni. Hhayi, anginamahloni. Bangangigxeka abathanda ukungigxeka, basho konke abafisa ukusho. Njengoba bengibiza ngekhehla nje eliphethe ivangeli elidala, mina ngiyajabula. Ngoba ilona elizongisa ezulwini. Konke lokho okunye. And mina futhi ngizolibeka nje licace ukuthi uma ula, kanti wena usafuna leli ivangeli elisha, hhayi elidala, hhayi leli Zenzo chapter 2. Ngicabanga ukuthi udukile uma usekhaya lezwi. Hhayi udukile, udukile nje. Ngoba ekhaya lezwi sihamba ngaleli leZenzo chapter 2. Sihlezi kulona futhi asigudluki. Eli-based ezweni likaNkulunkulu. Eli-foundation yalo liyidwala elinguKristu. Sibekiwe isisekelo esinguJesu. Akube yilona lo yaqaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwalesi sisekelo. Ngoba umsebenzi walo naloyo uzovivinywa ngomlilo. Besinayo leyo nkonzo kulamasonto adlulile. Umsebenzi walo nalo uzovivinywa ngomlilo. Hayi, usazovivinywa umsebenzi wakho. Ungabakhohlisa nje abantu emhlabeni, usho konke ofisa ukusho, uzincome, uzituse, and pat yourself at the back, uyadlala nje. Thina sifuna ukunconywa uwena, hhayi mina ungangincomi. Angifuni ukutuswa uwena, ngifuna ukutuswa uNkulunkulu uqobo lwakhe, ngoba uyena onezulu, futhi uyena onesihogo. Awu madoda, akhona amadoda adlula atoswe uNkulunkulu, uJobe. Wathi uNkulunkulu akekho njengaye emhlabeni wonke jikelele. Hhayi, akekho enjengaye. Ukutuswa uNkulunkulu ilokho-ke. So nami ngifisa ukutuswa uyena, hhayi nina. Nina nifana nami nje. Aninalo izulu, aninaso isihogo. So manje ngitusa, ngeke ningingenise ezulwini. Ngiyayibona loo nto le. So kufanele ngituswe uyena uqobo. Yingakho 2 Timothy chapter 2 ethi masikhuthalele ukuziveza kuNkulunkulu sizisebenze ezithembekile. Hhayi kumuntu. Hhayi kumuntu. Uma usanaka abantu wena uzoba senkingeni. Uma unaka abantu nje.
bese ngiqwashisa ungasho into bese uthi umoya ongcwele uthi we madoda, ngoba what if bekungeyena? Usukhomithe isono sokufa, isono sokufa. Bayathanda abantu and ukuthi siyamsaba umoya ongcwele. Mawathi umuntu umoya ongcwele uthi sivele sigodole. So sebeyazi abantu basisabisa ngalokho. Siyambonga uNkulunkulu osipha umoya wokuhlukanisa. Asizuthuswa abantu thina, asizusatsheswa abantu. Mina uNkulunkulu wangitshela nje ngqo, wathi akafuni ngiriphothe phansi komunye umuntu, ufuna ngiriphothe kuyena. So akekho umuntu ozongitshela utho oluhlukile kunalolo engihlale ngilitshela uNkulunkulu. Akekho futhi, ngoba akekho wayekhona ngibizwa, ngalizwa ngedwa izwi. Akekho wazi ukuthi kwathiwani kumina ngaphandle ukuthi nitshelwa yimina ukuthi kwathiwani. Yimina engintshela ukuthi kwathiwani. So manginitshela mina ukuthi kwathiwani, ngiyanitshela ngoba ngazi ukuthi ngisazongena ekwahlulelweni, ngisazoma phambi kwesihlalo sikaKristu uma ngiqamba amanga. Isingeniso bengasilindele nami lesi siyayiqhamukela nje. Angibonge bazalwane abangenisa abantu, ngiyabonga. Yazi ngiyabonga, bayangena abantu, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu akubusise, nawe akubusise. Noma ngabe uletha oyedwa, uNkulunkulu akubusise. Ngelinye ilanga uyobaletha ababili abathathu, noletha abathathu noma bawu-4, uNkulunkulu akubusise. Ngoba nawe isimo sakuvumele, uzobe uqhamusa uletha oyedwa noma kubuye kube dry. So uma kunjalo siyashintshana nje, kodwa abantu bayeza. Kusho ukuthi ilo uzoletha lo, ilo alethe namhlanje, omunye uletha kusasa. Ngiyambonga nje mina uNkulunkulu ngani. Noma uletha oyedwa, ngiyabonga ngoba uthi uJesu imve yodwa ingekho, ushiye eziwu-99 uhambe uyoyifuna. So ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise nonke, anibusise kusuke ekujuleni kwenhliziyo yami. Ngiyabonga. Ake siguqe sithandaze. Noma abanye bemelene nje nokuguqa, sizoguqa kodwa ngoba uNkulunkulu ositshele lokho. Sitshelwe uyena, asikuthathe emoyeni. Akuwona umthetho webandla, kodwa ilokhu uNkulunkulu akakufunayo. So ukhululekile wena ukwenza okuthandayo, kodwa hhayi uku-influence abantu benze lento ethandwa uwena, ngoba isihogo sakho siyoba sikhulu ngale kwethuna. Asiguqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyazithoba phansi kwesandla sakhe esinomusa. Sibonga uthando lwakho, sibonga konke osenzele khona, ngoba akekho ufana nawe. Ngegama leNkosi uJesu sibonga ukuthi usibiyele ekhaya lezwi, usibiyele kakhulu entabeni yendlu kaJehova. Noma bengena bezosiguqula, zingene iy'mpisi ezigqokiswe kwezimvu, isheshe ukhombe ngomunwe wakho. Siyakubonga Nkosi kakhulu. Akekho njengawe, akekho ufana nawe. Sibonga nje ukuthi izimpisi uzinike ithuba lokuguquka. Uma zingafuni ukuguquka, uzozidalula ziphume, ukuze sikukhonze ngobungcwele, sikukhonze ngokukhululeka. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, yiba kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho oyingcwele. Ngoba umoya ongcwele nathi, ubani ongamelana nathi na? uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Sikhuluma-ke la ngobunye kuKristu, nokuthi umphi kuKristu umelene nobunye. And sikhuluma ngobunye nje, ngempela umphi kuKristu umelene nobunye. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu wethu, siyambonga ngoba ubunye sokugcina, sizobugcina. We will keep the unity. Hhayi, sizobugcina ubunye. Asifunde izwi leNkosi ngokaJohane chapter 17 verse 20 no-21. Inkosi uJesu yayizikhulekela yona, ikhulekela abafundi bayo, ikhulekela bonke abakholwayo, ukuyimi nawe. Sikhulekelwe bazalwane, asivuma ukudlala uSathane. Hhayi, singavumi. Verse 20, angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakhonza
nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngibe kuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Asiqhubeke-ke siye laphaya kwabaseKorinte besibili chapter 2 sifunda uverse 17 osithathile izolo wayosibeka kuPetro. Uthi uverse 17, ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. Owami umbuzo uthi wena ukhuluma phambi kaNkulunkulu ukuphi? Ukuphi? Ngoba uma ukuKristu ngeke umelane nezwi likaNkulunkulu. Uma ukuKristu ngeke umelane negama elithi uJesu Kristu inkosi. Uma ukuKristu ngeke ufake izifundiso ezimelene noKristu. Angeke ukwenze lokho. Kodwa ufake izifundiso nje ngoba ukhuluma phambi kaNkulunkulu ungekho kuKristu. Ake sikhulumeni phambi kaNkulunkulu sikuKristu bazalwane. Singalonakalisi izwi. Hayi singaliguquli, singalonakalisi. Abantu bayathanda ukonakalisa izwi, bacashe ngomoya ongcwele. Bathi umoya, sihamba ngomoya. Umoya uliphikisa izwi. uJesu ucacisile, ngikufundile lapho kuJohane ukuthi uthi uJesu umoya uyothatha kokwami anibikele khona. Uyothatha kuphi umoya? Kokwami anibikele khona. Asisebenze yona le ndaba nje yalaba sebefuna ukufaka umoya wokungaguqi. uJesu wayeguqa, okukaJesu kuguqa. Umoya ukwazi ukuthi uthi ungaguqi ngoba uthatha kokaJesu. Usho kanjani umoya ongcwele ungaguqi? uJesu wayiguqa. uNkulunkulu akanisize bazalwane, aninike amehlo kamoya, nihlole umoya. Angathi umuntu uhamba ngomoya kodwa ebemelene nezwi likaNkulunkulu. Angathi umuntu uhamba ngomoya ebemelene nento ekhulunywe uJesu, ngoba umoya uyamsapota uJesu. Akhumbula uJohn chapter 14 verse 26 of John chapter 15 verse 26. Uthi nxa esefikile umduduzi engiyakumthumela kini evela kuBaba, umoya weqiniso ophuma kuBaba, nguyena oyofakaza ngami. Umoya ongcwele ufakaza ngoJesu. Uma uJesu wayiguqa, uma ethandaza, umoya ongcwele akakwazi ukuyekisa ukuguqa. Angazi uma niyangizwa yini. Umoya ongcwele akakwazi ukuyekisa ukuguqa. Umuntu okuyekisa ukuguqa ungumphiki uKristu. Umuntu nje okuyekisa ukuguqa ungumphiki uKristu. Ngoba uthi uJesu nxa esefikile umduduze engiyakumthumela kini evela kuBaba, umoya weqiniso ophuma kuBaba, nguyena uyakufakaza ngami. So umoya ongcwele ufakaza ngoJesu. Athi verse 27, nani niyafakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni. Ngake ngalichaza leli verse. Uthi uJesu kubafundi bakhe beninami kwasekuqaleni. Uma ethi ekuqaleni akakhulumi eqala iministry ekhula eno 12 years, cha. Beninami kwasekuqaleni at the beginning. Ngoba thina sonke sila emhlabeni sithunyiwe ukuthi thina singakhumbuli. uJesu yedwa wayazi ukuthi usuka ezulwini, thina asinikwanga leyo memory. Kodwa siyathola uma ufunda uJeremiah chapter 1 verse 5 ethi uNkulunkulu ngingakakubumbi ngakwazi. Wayazi umoya emoyeni? Cha, sasinaye. Wayesazi. Athi kuIsaiah 43, ngikubizile ngegama ngiyakwazi. So thina besivele sinaye. Uthi uJesu, nani nizofakaza nami ngoba beninjani? Ngoba beninami. So abantu abahlula ukufakaza ngoJesu, it's because abakaze babe naye. Abakhethiwe
bangabizwa kodwa bakhethiwe. Ngoba bakhethiwe, sikhulumile ngoRoma chapter 8 ukuthi abakhethiwe wabamisa ngaphambili, wabamisa ukuthi bafane nendodana yakhe. Mawuqala lapho kuverse 29, bafane nesimo sendodana yakhe ukuze indodana yakhe ibe yizibulo phakathi kwabazalwane. Laba abamise ngaphambili bafana nendodana, ubangcwelisile, waqeda ubangcwelisa wabambathisa inkazimulo. So alisoze lenzeke iphutha umuntu onjalo amelane nokuguqa. Angeke amelane nokuguqa bese ethi umoya ongcwele uthe hawu, ayasihambi kanjalo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngevangeli anginikeze lona ngoba lisezwini, sikhuluma izwi sikuKristu, hhayi umoya emoyeni. Into oyikhulumayo isekele ngezwi. Mawungakwazi ukuyisekela ngezwi, ingoba umelene nolizwi futhi ungumphiki uKristu. Moya ongcwele ufakaza ngoJesu, awukwazi ukuphikisa uJesu. Fundani-ke bazalwane, uthandazele uNkulunkulu akuphe umoya wokuhlukanisa. Akuphe umoya, because there is a very, very thin line between umoya kaNkulunkulu nomoya wokungcola. So mawungakwazanga ukuhlukanisa uzolimala. Ziningi izinto, hlala ezwini, funda izwi, ngoba kuzoba lula ukubona umuntu ophikisa izwi yena engaziboni. That is the problem. USathane umvala amehlo umuntu angaboni, ayishinto boldly and courageously, ngomdlandla nangesibindi, kanti useshinto wrong, akaboni yena. Kodwa futhi usuke uNkulunkulu em-expose kulabo abanamehlo. Vulani amehlo bafowethu, nithandaze, nihlale ezwini. Hhayi kuBaba uNsibande, hhayi esifundisweni sikaBaba uNsibande, ngoba isifundiso sikaBaba uNsibande siyizwi. Hlale ezwini, dlula kuBaba uNsibande. Inkinga yabo banaka uBaba uNsibande. Inkinga yabo bakhuluma ngoBaba uNsibande. Yeke ukukhuluma ngoBaba uNsibande ngoba uBaba uNsibande ugitshelwe. Into ayikhulumayo nayenzayo ayiphumi kuye. Ingakho isekelwa ngezwi, ngoba umoya ongcwele uthi uJesu uzofakaza ngaye ewubani yena, eyizwi. So umoya ongcwele will never ever say anything against the word. Hhayi akasoze ashinte ephikisana nezwi. Umoya ongcwele noma yinini uyokhuluma okuyizwi. So-ke masihlezi ezwini, sihlezi kuJesu. Masihlezi ezwini, sihlezi kumoya. Uma senza izwi, umoya uthina. Akudingi lokhu sitshela abantu ukuthi sihamba ngomoya. Bayazibonela ukuthi sihamba ngomoya ngoba senza izwi. Uze ukusekele nje ukuhamba kwakho uthi uhamba ngomoya ngoba ukho kumoya. Asidingi ukusekela iqiniso. Iqiniso alisekelwa amanga asekelwayo. uNkulunkulu akasisize ngoba uSathane uphumile. Umphiki uKristu uphumile ngazo zonke indlela. Ngiyabadabukela abasetshenziswa nabavuma ukusetshenziswa uSathane bebabaphiki uKristu. Kwangathi uNkulunkulu angabasiza, angabalekelela baphume kule nkinga. Ngoba inkinga le, uSathane uvala amehlo. Ngikhulume kaningi lento. Ngathi ngesikhathi ehlupha uSamson, efuna imfihlo yakhe, lapha ayithola khona ukuthi seyinweleni, into yokuqala ayenza wamkhipha amehlo. Namanje uNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu, mayihlaselwa uSathane, mayike wakuthola ithuba, uSathane plugs out your eyes, uyawakhipha amehlo akho kamoya. Into obuthi uyisona ungabusasho ukuthi isona. Ushintshe ilanguage. And ngesathi ushintshe ilanguage awuziboni wena ngoba ukhishwa amehlo. Makabonge uNkulunkulu. Ngoba uSamson wacela umfana omncane. Wathi mfana wami ngithinta isinsika. Wanele ukuzithinta, wathandaza. Wathi uNkulunkulu, mangife kanye nalamaFilisti, ngiphindiselela amehlo ami. Na ubungaphindisela ukoniswa kwakho uSathane ngokumnyathela, wanyathela amadimoni. Ungavumeli uSathane alale ngawe.
Ungavumeli uSathane akusebenzise ukuhlasela ibandla likaNkulunkulu. Ungavumeli uSathane akusebenzise ukuhlasela ibranch kaNkulunkulu. Ungavumi uSathane akusebenzise ukuhlakaza ibranch kaNkulunkulu. Ngoba ngeke uphinde ukuthole ukuphumula. Uzothi uma esekusebenzisile abese kushiya usale wedwa esiqhingini. Bafowethu, ake sikhonze uNkulunkulu, siyeke izinto eziningi, siyeke izikhundla, siyeke ukuthanda izikhundla. uSathane ushaya uAdam noEva ngesikhundla. Wathi uNkulunkulu ubona ukuthi nizofana naye. That is a position. Akekho umuntu ongeduka emakuthiwa uzofana noNkulunkulu. Kodwa uma ukumoya uzosho ukuthi angikwazi ukufana noBaba. Ngiyafana ngokumfanekiso, uthi senze umuntu omfanekiso wethu. Ngimfuzile kwanele, but angikwazi ukulingana naye. Angisoze ngilingane naye. Ngiyazithoba phansi kwesandla sakhe. Okwami ukumfuza, hayi ukufana, hayi ukulingana naye. Manje abantu bayadideka, bathanda izikhundla, bathanda lokhu nalokhu, kanti uSathane usengenile. Siyambonga uNkulunkulu osithandayo, ozivikelayo. Ngiyayithanda le mikhosi elokhu esifaka kuyona, ngoba yiyo le dalula izinto, yiyo le eveza izinto. Phenduka-ke mdaka baba, Jesu uyakuthanda. Phenduka, usenethuba. Ngoba uma ungaphenduki, ngiyadabuka, ngiyakhala, ngoba uyofisa sengathi ngaba ufikanga kulo mhlaba. Kwenzeka ukuthi uJudas Iscariot wagcina ezibulala, kwaqhuma izibilini zakhe, amathumba aphuma ngaphandle. Kufoka ubuhlungu lokho, uzibulale wena bese kuqhuma amathumba aphume ngaphandle. Ubuhlungu leyo nto, ngenxa nje yokuvumela ukusetshenziswa uSathane, udayise ngoJesu. Baningi abantu badayisa ngaye, adayisi ngendodana kaNkulunkulu. Ihloniphe, uyesabe, uyikhonze. Abantu mabasazi ukuthi singabaphathi beyimfihlakalo zikaNkulunkulu, sizikhonzi zikaNkulunkulu. Athi umpostoli Paul, lengcebo ngiphethe ngebumba. Hayi, siphethe ngebumba bafowethu elizodilizwa. Lithi uma lidilizwa sinesakhiwo. Hayi, kunesakhiwo esingenziwanga ngezandla, esakhiwe uNkulunkulu. Ngakho siyabubula usuku nosuku baselakanyiswe, singafunyanwa, sihambaze. Hayi, asibubuleni bangcwele. Ilokho kuzosisiza. Sikhohle okungasemuva, sizelulele kokuphambili, sijonge emgomeni ukuba kumbe singakubamba lokho esakubanjelwe uKristu esiphambanweni, ukuvuka kwabafileyo. Sijonge emgomeni ekubizweni okukhulu kwaphezulu. Hey madoda, bengithi ngisazoya kuPetro, angisayile, sengigcine khona la. Hayi-ke siyambonga uNkulunkulu wethu ngomoya wakho oyingcwele, ngokuyazikhulumela nje afisa ukukhuluma. Isikhathi mase sinje, ngoba uNsibande sekufanele avalelise. Engakavalelisi-ke kufanele enze njani? Aguqe. Nawe bengizokudonsa ngendlebe, guqa lapho ukhona. Wenza into eyenziwa indlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu waseNazaretha. Whenever he prayed, he knelt down. Noma inini mayekhuleka, wayeguqa. Yini wena ungaguqi? Yini ufaka umoya wokungaguqi? Yini ufaka umoya wokungathobi? Engani lisho kahle igama ethi uJesu Kristu inkosi uma ufunda abaseFilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Lithi onke amadolo azoguqa, kodwa wena ufuna ukuguqa. Hayi, asiguqe nabathandayo. Ongathanda akenza akakuthandayo. Siyambonga uNkulunkulu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando osithande ngalo. Busisa-ke Nkosi bonke abayilalele le nkonzo bakheke, bavuleka amehlo, babone omphika uKristu abaphila nabo. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ukuba ubabusisa abaletha abantu. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ukuba ubabiyela sebese ngaphakathi ekhaya lezwi. Ungavumi nabo. Ubabiyela abasentabeni yendlu kaJehova. Ungavumi nabo.
Ngiyakhuleka ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga Nkosi ukuthi usinike ivangeli eliphilayo. Siyabonga Nkosi ukuthi usinike ibandla elifana nebandla lakuqala. Siyakubonga kakhulu ngalokho. Siyazi-ke khona ababiziwe khona abangabiziwe, esingeke sizihluphe ngabangalotshiwe encwadini yokuphila. Udumo lonke silinikeza wena lukufanele lungolwakho, nobukhosi nenkazimulo uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. Babunze bantu yavalelisa uthi hlala kuJesu, wagcina amazwi akho walonde uwenze. uJesu Kristu inkosi.